Wemuntu wesilisa obuka le video, ngicela ungasibukeli phansi isifuba sakho. Isifuba sakho sinamandla. Awuhambe uye ekhaya. Ufike uthathe unkosikazi wakho umbeke la. Nimile nje. Yezwa. Umsondeze eduze umbeke la. Angisho ukuthi wenza lokho ngoba nakhu ni-happy noma ngabe nixobene. Sekuyisikhathi vele sokuthi manje yonke lento ebiyenzeka ithi ukuphela. Uthatha ngithuma nina ngithi hamba uye kumkakho ufike umbeke la. Usumnyusa ikhanda. Ngiqabulela umbuyisele bese umbuza ukuthi uright yini. Ephendula uphinde umbuzo usho uright ela hayi umbuka buye uzongitshela ukuthi wenze njani.